Qoqo la endlini. Qoqo. Cela usondele mfowethu. Ndela mfowethu. Eh ukuze sizokhuluma kahle. Ngathi aphumi. Engifuna kuwena ukuthi wena wenzele ingane yami usiko cause ngike ngayihambisa abantu ababonayo bangitshela ukuthi ingane kufanele lenzele usiko lakubo. And ngifuna ukuthi uyimeleke wena leyo nto leyo kube wena ozoyenzela ingane yami cause ngike ngaya nakini kini bangitshela ukuthi abangazi. Angazi ukuthi abangazi kanjani-ke. Uyazi ukuthi igqokisa ziba yona le ngane? Uyayazi? Uyayazi ukuthi ingane igqokisa ziba? Awuyazi. Kodwa uthi uyalungisa. Kumakhamera manje uzongibuza Eh ngifuna babone, ngifuna babone ukuthi awondli, usehluleki sosendoda, ngifuna bebone ukuthi wena eyakhe ingane awuyondli. Hayi bo, uthini kumina? Yo yona uyayondla yona, uyayondla, shuthi silimi mina, shuthi silimi mina. Ngeke ngigalwe, ngeke ngigalwe. Thatha ngolaka, thatha ngolaka. Ngeke nje ngigalwe, uyangicasula. Mfowethu.